Asikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel usiba lukwaZulu. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha ama-comment, phinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kumbukiso wethu namhlanje sizobheka ukwakheka kwamagama. Amagama olimini lwesiZulu akhiwe Onkamisa kanye noNgwaqa. Olimini lwesiZulu-ke amagama singawahlukanisa ngale ndlela. Sinamagama esiwabiza 1 Ophimbohluka, 2 Omabizwafane, 3 Omqondofana, 4 Omqondophika, 5 Ofuzamqondo. Umbukiso wethu namhlanje sizogxila kwiqoqo lemisindo yolimi lwesiZulu ehlukana imikhakha emithathu. 1 sinonkamisa, 2 Osingankamisa, 3 Ongwaqa. Sizobheka ukuthi onkamisa bayini. Onkamisa imisindo esithuma siyiphimisa sikhamise ulimi lunyakaze luye emazingeni ahlukahlukene. Olimini lesiZulu sinonkamisa abahlanu. Sino A, sino E, sino I, sino O kanye no U. U-A sithi unkamisa ophansi uma silandela indlela ophinyiswa ngayo. U-E no-I sithi onkamisa abaphambili. U-O no-U sithi onkamisa abasemuva uma ngabe sibheka indlela abaphinyiswa ngayo. Olimini lwesiZulu onkamisa abalandelani njengakwezinye izilimi ezinjengesingisi, lapho sithola khona amagama anjengo-good kanye no-friend anonkamisa abalandelanayo. Uma onkamisa belandelana olimini lwesiZulu, nazi izinguquko ezenzekayo. 1 Ukulumbana Konkamisa, 2 Ukweqiwa Konkamisa, 3 Ukulwangisa, 4 Ukunkankazisa, 5 Ukungwaqazisa, 6 Ukukhuphuka Konkamisa, 7 Ukunsininiza. Sizophinda-ke sibheke ukuthi Osingankamisa bona bayini. Osingankamisa imisindo ephinyiswa ngokuthi kukhamiswe ulimi luphakame luye phezulu, luye emuva noma phambili. Olimini lwesiZulu babili Osingankamisa esinabo. Sinosingankamisa uyi, sibe nosingankamisa uwo. Ake sibheke-ke ukuthi Ongwaqa bona bayini. Ongwaqa imisindo ephinyiswa ngokuthi izitho zomzimba zihudlane zidudulwa umoya. Uma wenziwa kuvame ukuzwakala ukubhamuka noma ukuhlihlisa. Zingamashumi 26 izinhlamvu olimini lwesiZulu okufakwa phakathi onkamisa abahlanu esesikhulume ngabo ngenhla. Baningi-ke kakhulu Ongwaqa esinabo olimini lwesiZulu. Lapha kumbukiso wethu sizobheka abambalwa. Sizobheka Ongwaqa abangondebembili. Lena-ke imisindo engongwaqa ephimiswa ngokuthi izindebe zombili zithintane. Izibonelo zongwaqa abangondebembili: sinobo, sibe nopho, sibe nom, sibe nombo, sibe nopho, sibe nophu, njalo njalo. 2 Sizobheka Ongwaqa abangonsinini. Baphinyiswa uma indawo ephambili olimini ithinta unsinini. Isibonelo: sinode, sibe nonde, sibe noz, sibe nos, sibe nonde, sibe nonde, njalo njalo. 3 Sizobheka Ongwaqa abangolwangeni.
Bona-ke baphinyiswa uma iphakathi nendawo lolimi lithinta ulwanga oluqinile noma oluthambile. Izibonelo zongwaqa abangolwangeni: sinoye, sibe no sh, sibe no nj, njalo njalo. 4. Sinongwaqa abangomankankane. Lena-ke imisindo engongwaqa ephinyiswa ngokuthi kuvaleke imbuko yomlomo bese umoya uguduze ngaphakathi emankankeni uze uyophuma emakhaleni. Izibonelo zongwaqa abangomankankane: sinom, sibe non. Siphinde sibe nomankankane obizwa ngokuthi umankankane onguqunguqu, un, obhalwa njalo ngofeleba. Umbukiso wethu sizoguqisa khona lapha, siphinde sibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu wanamhlanje. Sizophinda-ke sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje kuze kube ngokuzayo. Siyavalelisa.